Sawina, oh sawina, awinanga wena. Yabona ingxabano yemali inzima kakhulu. Mina nje sengadlulisa kodwa ngangimkwatele kakhulu mina uMtshengiseni. Yeah. Wayengenzela ihlazo ngalesikhathi ngithi ena ngoba ngithethe ngasiphethe ibhuku silinde imali. Ngatshela umakoti wami benginayo njengamanje ekhaya. Ngathi phela lalela le mali sasoyithola kuJune. Yeah. NgoJune ngizohamisa something kimi. Buka nje ihlazo phela umuntu uzohamba uyotshela abazali bakho ukuthi ena ekhaya ukuthi lo muntu lo uzokwenza kanje. Qhamuka kwiquantum. Ngangiphatha ibhuku lemidlalo yo17 sathi silinde lo mali nje sekunanenkulumo nje uyabona ehlala ezikudla umoya ukuthi wena unge hayi noma ungathi ayi uyabona sathi silinde lo mali umjito wavela waqhamuka nequantum Elishasha lo mali ngelisha laphila new kuli lama GL lawa esilver. Hawu ndoda manje waqhamuka nayo kunjani quantum plus ngalezi quantum waqhamuka nequantum ebuye emakhaya silinde imali thina athi hayi ikolodo hawu cha phela opende laba hayi abakayifaka imali kwakunosiso oluthiwa ingalikhohlela siswa wena ephathe zemali lapha wabheka icala. Hayi bayifaka imali wabheka icala bakayifaka imali kuze kwemanje. Hawu sahlukana ke. Mahlukana lapho kwakhandwa iqembu kwakuthiwa likhandwe kamfani kona. Ngokhandwa iqembu kwakuthiwa uzencane Sibongiseni. Usixhobo lo baba ke owayengafuni iqembu life. Kodwa wayibona lo nto i-wrong. Ipolice nje futhi lo baba wayemthanda uMtshengiseni lo baba. Usixhobo. Wayemthanda. Nje uMtshengiseni wayethola ubaba lapha. So naye futhi lo baba lonke iqembu elithanda kwengenako ukuthi ubani njani. Yeah. Mayisingakuyo imali. Manqele laphana lwamjida angifuni ukuthi ena ngithi ube nenhliziyo embi. Waba nenhliziyo embi uba sekunemali. Yeah. Imali yashintsha. 8,000 lana 8,000 nayikhala ngani ukuthi unalo nwazi. Kasixhobo. Awayiganga uMtshengiseni. Akekho umuntu oyemphethe futhi akekho umculi njengamanje ngimbono oyephethe njengalo mculi. Wayeganga ngifuna ukukhohlisa. Uthi nje ngoba phela abanye abantu umuntu bamthanda noma wrong. Lo amjida lo uMtshengiseni ugcine esene lenhliziyo ngathi ibisiyimbi. Efuna udumo lalo kungamele lifune khona. Alikho 8,000 othi ngichazele uSixhobo. Ngixolise emangabe kukhona ongaphatheka kabi kodwa nje ngikhuluma iqiniso. uMtshengiseni nasidibana naye bengenalo ikhaya eli right wayene zindlwana nje enabakoti ababili ngalosikhathi. Yes. Makumele benomunye umyolala ngale eqhibeni angithi uyalibona iqhibi. Yeah. Omunye ulala uzoya nalo elawini. Yes. Nalo la uyazi kwakuyini uguqa uyabona uguqa lo. Uguqa standard. Uyazi. Usixhobo uhambe wamakhela umuzi. Mawungawufike lapha kuthiwa khona adla ujeqeza kunamaronda awu2 amakhulu amahle wakhe lo Sixhobo. Ngemali yakhe uSixhobo. Ngemali yakhe uSixhobo.
ukuthi phela wayemakhela ngemali yakhe ngoba azi ukuthi naye udlani phela. Yes. Ufuna uku-understand lokho. Yes, wamakhela la marondo la engenawo. Leyini ke 1000 shothi wathatha. Leyini ke 1000 ngabe likhonje uXhobo. uXhobo wamthengela qala wamthengela i-venture. Khona yaziginqapha enkandla. Wazomthengela ikhondo leyelo. Nentombazane ubukhohlwa lento yonke imqomo kanjani nini lo muntu lona. Imnika nini umuntu lamafoni lo muntu. Ngizathola amantombazane bekhalike. Yabo. Ntombazane. Funa ngenqamba mangithi ube nomuthi ube njani oba kusukela sidibana ngimfice eseyibhungu esagundi ifistile enze phem. Ngimfice Denver wayeseshayela impela intombi emakhaya. Hayi ube inkinga. Hayi ukuthi uyishaye ngokomculo. Ngomculo. Hayi lapho ngeke ngimdlela. Esho ube inkinga. Abayinkinga ke mantombazane. Beyinkinga. Ake sibuye kunaye nayi ke phela. Nawe ungcono wena ufana nomuntu wayekhona kuqala leli qembu. Yeah. Ngiphuma ngala phela ngithi Ndlunkulu. Kahle ngokuzala kweqembu leli. Wothi kutshele into yamkhipha eNdlunkulu sekungakhulunywa nje ngoba kuthiwa wayesethi imali yami kwakwa amantombazane. Qomeni lo wayethanda amantombazane. Engafuni ukuthi lo naye beyinkunzi kanti ufana ngethi umqomeni ophezulu uye kumele beyinkunzi. Ayizayihlana ngobusoka lezi. Inayo nje inkinga yabashayisa eyabaxabanisa. Amantombazane okwemali khohlwa utshelwa yimi. Awu Khohlwa okwemali. Ngelinye lamalanga wathi umqomeni siseThekwini lapha noPhohloza. Wathi ngicela usase ungitshela imali ekolodari imalini. Yangasho indidane. Umqomeni wasixhaphaza lapha. Sasiqala ukudlala ulive. Ethokoza. Umqomeni sawudlala nje ulive sasiqala. Sawudlala. Yena ujwayele udlala. Shuthena ngoba vele phela wayebambela unkaba. Shuthi wadlala into ehlanganayo. Lapha ethokoza kunehholo leli. Linendwangu lezi. Amashidi lawo. Ngiyabona. Thema sengena sangena sadlala. Hayi saqeda. Thema sengena umgqomeni kwavala lamakhethenisi. Ngina engavaliwe. Hayi engavalwanga. Kwavala lamakhethenisi. Wangena umgqomeni wayixhume ehamba nompukane. Uthi umpukane ngizwa mfowabo. Baxhuma bathe masebexhumile. Yasho le ngoma. Ibuphi unyaka? 2004-5. Ngisazi lapho ngoba thina sasinokhomshembe. Sasinokhomshembe. Yena izikhambi noma kwakuyini kodwa kwayinale ngoma ethi bantu bawonde imande valelani izinja zenu. Impela. Laselivula ishidi lapha emanqeni. Lathi avela umgqomeni nompukane beshaya ikapa ebona ikapa. Omunye ebhekele. Wenzani umpukane? Wenzani umgqomeni? Uyabuka ukuthi bengenzani mina lapha ayikho. Selele leyo ehlele manje. Selele lapha ayikho ntathe ngiyenza la. Benzani? Ayishaya umgqomeni. Akacula kusadlala isiginqo nje. Shaya isiginqo. Ayishaya umgqomeni. Wabuya waye ku microphone lapho wathi vala neminyango bengaphumi. Hey zawothe eziyakhala la uyazwa.